nizoyithola kumina wezinsizwa. Webo dadewethu batholeleni nayi batholeleni wezinsizwa. Uyabona lento izinsizwa ngiyiphethe la. Yinto lena zinsizwa yokuthi mawushumayela uyinsizwa. Ushumayela into ezwakalayo. Ungathi uyashumayela uyinsizwa uvela ubhibhidle. Kufanele mawushumayela ushumayela into ezwakalayo. Uyabona? Imic lena ibonakala ukuthi hayi imic. Uyabona? Imic kubonakala ukuthi hayi imic ngeke. Yeah. Ushumayela into ezwakalayo lazinsizwa. Ungathi manje umama iBhayibheli ulivulile enkonzweni le yaseKamelweni. Selivulile ivesi umama. Sekufanele ukuthi manje wena imic phela ibe sesimeni ukuze ukwazi ukushumayela, awusakwazi ukushumayela. Uyazi la kwenzakalani la? Ufike uyiphuze nje bona uhafu, uthela nje uhafu eglassini bese uyaphuza. Yabona emva kwemizuzu nje eyamashumi amathathu 30 minutes ngolimi lwasemzini. Imic lapho isuke isike esimeni, isuke isithestiwe. Uthi umuthi 1 2 1 2 ayuza ukuthi hayi ayihohoze. Lapho uzoshumayela into ekuyiyona. Umama uzothi evula incwadi. Ayi imic lapho isimi ngomumo. Ama technician asesethe yonke into isound ihamba kahle isound. Woza lemphelandaba zinsizwa. Ozani izozitholela. Nangu sweet wethu zinsizwa, nayi yogurt zinsizwa. Ozani emphelandaba imic ukuze ihleleke uma umama eselivulile ivesi kube ukuthi imic isi right. Mawuthi 1 2 uthi moyishaya yithi hayi kubonakala ukuthi hayi na umama athi umeyishaya yithi ibona ukuthi hayi iyanqaphaza impela. Cha iyona. Ozani ke zinsizwa la nje emphelandaba nizozitholela nangu sweet umnandi. Kulungile bafowethu. Uyayiphuza nje into engangeglass okanye uhalf weglass emva kwa 30 minutes ayizobe impela isiyona. Akufakiwe ke iphilisi la. Imbiza le bafowethu. Moyinsizwa vele kubalekile ukuthi imbiza ube nayo. Uzani ke zinsizwa gijimani impela nizozithathela la imbiza bafowethu bajabule omama ngeintshumayelo ezobe uyishumayela wena njenganensizwa. Ngicela uthatheke lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.